Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba kaphiki nanza siyiboni insizwa sesoze sifonela uMashandi sithi hayibo liphi IGcokama Elisha bona akhulishona ilanga uyena ke esimlindile ke ngalesi sikhathi madoda hayi kwavele konakala okay kulungile ake ngifake nazi insizwa la amageza amahle bathi ke diye wemsakazi sibone ukuthi ke kuyalunga whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba kaphiki yena yaza kaphiki vele kanjalo kaphinde kwaba njalo njengoba bengikuthembisile ke mla uKhozi FM ngalesi sikhathi indaba eyiphiki sikhona ngempela uMthandeni umfoka Manqele zasho zonke zaphakamisa izandla ezama Red Nation zathi khuphuma duyaza siyakuza manje 10 minutes after 11 sikhona ke la endlini zomsakazo uKhozi FM bukhoma uMthandeni ukhona bukhoma sikubingelele eGcokama likaMashandi sanibona njani Zimdola siyaphila kunjani kuwena angisemhle ngifana nawe ngikoja yazi ukuthi ngiyangijabulisa lokho ukuthi namhlanje ngihlelele nje ukuthi uza inkunzi yesoka uza uMasinele sase siyageza nathi IGcokama no nase niyisetha lento ukuthi amajenda angefani yabona uvela kube nje uAdam noEva uyabona Adam no Eva hayi Adam no Adam golokile asibingelele ke ngokusemthethweni ke abalaleli boKhozi FM bese ke uyabatshela ukuthi ke ngempela sihlangane ngani njengoba ukhona bukhoma la emsakazweni uKhozi FM yini lo ozosethulela yona ngale ngokuxolisa kubalaleli ukuthi vele ngiyazini nanokuthi ke asihamba la ngakhe fana la khona okay wethu ngokuhloniphekile ngokukhethekile ngizocela ukuthi ngibingelele bokabalali boKhozi FM kwabo ebese ngingashile lithuba elinqayisivele futhi ngizima hambe kweyinkukhu zabalali boKhozi FM ukuthi ngiyakholwa egameni leNkosi yethu Jesu Kristu ukuthi umbhalo ongoma hambe kwabantu abaningi amen amen oyampintshisa kulungile mfowethu sesikhona ke ngempela ngoba usho nje ukuthi abalaleli ke balindile sebezwile ngabahebezi ukuthi ngempela zikhala ngempela ke manje eka SABC1 ungasho ukuthi sizokwethula umsebenzi wakho ozoba bukhoma kumabona kude awusichazele ngalomsebenzi kunjalo impela inkulu indaba ngobuza nje ushe namazi akula kunento lezulu enkulu ezakwathana ushula amaskali uhlelo SABC1 siboniswa weekend yangomhla ka18 and 19 okay ngifuna ukuqondisa ke lokho njengomuntu onevumelano eziqondile zaSABC futhi njengomuntu othatha inqumo futhi njengomuntu nje oqondile omele isitori sakhe akekho umuntu onolwazi ukuthi idlala nini ishow kasho ngamaskandi kodwa kusenenhlelo engixoxile noSABC ukuthi no ngiyafisa ukuthi ngoba khona enye project eqhamukile eyenziwa abanye abafowethu kuthiwa uManqele ukuthi ke iqhamuka nomunye uMaskanda naye uyabona so ukuthi ke mayisecelile lo Maskanda esekhona akungcona kwenziwe akuthoswe lento kuthiwa uyathoswa uyabona kuzothoswa kube ukuthi ke inhlanhla ithi iqala bani uyabona ngishayile nje lo mthetho ngaqonda ngqonje ngoba phela vele nginamalungelo ngoba ngenzele ishow ngineminyaka eminingi ngaqala ukuyishutha ngenxa ukuthi ngigcina umlando okufanele waziwe izizukulwane ngezizukulwane isikhathi esiningi phambilini bekusetshenziswa incwadi ngesikhathi siyazi ukuthi oshaka sibafunde incwadini asibaboni bukhoma ziningi izinto ke eziwumlando ezidukiswa zincwadi nangamaphepha uyabo kanti njengamanje umuntu uzokwazi uqobo likaMthandeni lukaMshofu enkani kwaba nenkani indaba ephika amambatha zebesola amadeva ukuthi ubani kahle kahle uMthandeni ohlelweni ushuni kaMaskandi engilikhande ngenhloso noma engalisungula ngenhloso yokuthi
luhlomulisa abaculi abaningi bakaMaskandi bahlukahlukene kudlala ingoma zabo lapha sibalande nempilo yabo siyidonse ngoba sifuna ukuveza impilo kaShuni kaMaskandi. Ngangaliqamba ngoMthandeni, ngangaliqamba ngeIGcokama, ngangaliqamba ngoXK uhlelo lwami kodwa ngenxa ukuthi kwesinye isikhathi mfowethu ukunameka igama lakho yonke indawo. Uyabona uhambo lubhadeka nje ulubhadeka. Leyo nto leyo yenza ukuthi ube samuntu ongathi uyicabangela yena, uyabona. So ke akuphazamisekile namanje uShuni kaMaskandi ngithi phakama Maskandi nje uhlelo lwawo wonke umuntu lolu oyibhinqa okhona. Okay, umukhuluma ngo18 no19 luzodlala insuku ezimbili. Kuzodlala insuku ezimbili ngizokulungisa lokho. Okay. Kune project abanye abafowethu okuthiwa ngoManqele. Okay. Bane artist labo ke nabo bafike balicelela ukuthi limpintshe. Okay. So ke ngenxa ukuthi sekukhona leyo project leyo ngihlela ukuthi njengomuntu ongathandi ukwenza izinto ezobungane uyabona. Okay. Ngoba fanele siqonde lento khona izinto ezobungane ukuthi ubani oqalile ubani olandelayo uyabo aseze nje into obvious ngakuqondisa lokho akekho futhi omunye yontshela lento engintshela yona ukuthi kuzothoswa bese kuphuma idate ukuthi ke ngilupho odlala ngomgqibelo project waManqele noShuni kaMaskandi. Okay, shothi masekuthosiwe lele linye artist kuzoya ngokuthi lo nani eliqalayo noma uwoqalayo uvele emthosweni. Impela mfethu bengajabulela isonto kodwa phela makuthoswa uNkulunkulu seyojaji ukuthi ke udlala nini. Okay, yini esingayilindela kahle kahle kulolu hlelo? Okokuqala into bayilindela kulolu hlelo mfethu ngingathi nje kunama surprise ngoba akusona istory lesiya. Angiyethi story mina akaze ngisethe story. Okay. Nanokuthi TV akunendaba nje neTV isikhathi esiningi vela kuyona nje into zami TV. Lapha namfowethu kuvezwa impilo unqo original kaMthandeni. Yes. Nempilo unqo ephilwa umuntu oMaskandi insizwe esuka emakhaya ephila ubunsizwa iphinde iphile impilo ikhula njalo njalo ukuthi mawuMaskandi uphila impiloni kahle kahle. Lapha kuvela izinto ezingamahlazo yabo. Ingakho nje ngingeke ngayiqhenya kakhulu noma ngajabula kakhulu ngoba imphumela izovela mase belibona abantu uhlelo ukuthi uyangithanda noma uyangizonda ngoba lapha nasi ethi ngilandelwa amakhamera mfowethu noma ngabe ngikuphi lapha engikhona athathe lokho engisuke ngiyikho noma ngisuke ngikwenza futhi namakhamera siyaxabana nawo usuku nosuku ukuthi ngingitshele mina okhathi action noma lengipende ubuso yabo ngoba lento engiyiyona ngifuna nesizulwane sami sazi ukuthi uMthandeni kwakuyiqhawe kuyiqhawe ngani ngoba izincwadi ziyofika zidukisa umlando. Okay, mhlawumbe ke wena njengomthandeni njengoba ukhuluma ke futhi ke nangomlando wakho ubheka ukuthi ke yini ongayizuza ngalolu hlelo? Engizokuzuza okokuqala ngizozuza inhliziyo zabantu abaningi abebeyitshela ukuthi uMthandeni bayamazi kanti abamazi. Okay. Ngoba abantu lapha bazothola ukuphila kaMthandeni, bazothola personality kaMthandeni ukuthi uMthandeni kahle kahle ubani. Okwesibili ngizophinde ngizuze ukuthi kukhule isithunzi negama likaMaskandi ngoba ngivele nganameka nje igama likaMaskandi ngaliyeke lami igama ngoba mina ngilendoda ke nje ezibhukuphuke ekholelwa nje kuthenini idumile mawuthi wena ngidumile kuwe okwakho lokho anginendaba nalokho ingakho ngizwa ngibona ngishaya nama celebrity ngoba angina celebrity mina yimi celebrity. Okay, asikhulume ke ngabantu abangabanzi uMthandeni eduzane mhlawumbe izini abazoyibona kulolu hlelo abangazazi stalo ngomthandeni. Mfowethu ngizoyidedela imbuzi ngoba phela vele fanele ngidedele. Yeah, bidedele khona soya very short. Izinto abangazazi. Stalo nje. Ngizovele ngiqonde nje ngicacisa. Uyazi bafowethu ukuthi ngizovele ngiqonde ngqo emicabangweni yamabhinqa. Ngifuna ngathi ngifisa ngathi le nkulumo engizoyisho manje umuntu engadonsa ifona record ngoba lento lenkulumo ngelinye ilanga khona la kuyophoqa konke iphinde idlale. Okay. Into oqala abantu engifisa belindele ukuthi uMthandeni akanaso isitha, akanayo imbali. Kwawe kwenzeka phambilini ngiyakhumbula nje ngo20 banibani 15 kanjalo 17 kanjalo angina imbangi engayangiqhathaniswa nayo ngiqhathaniswa noKhozini uyabona. So mfowethu ke wahamba ngesikhathi phela kuyakhuleka sengikhulile impela manje yabo and sengiqondile ukuthi amabhinqa ayangithanda uyabo anginayo imbangi ngingenayo nje imbangi hayi ukuthi ngiyomuntu amancoko ngumuntu ongcwekayo njengensizwa kodwa lo lahlelo kunento engifisa abantu beyilindele isivumelwano sika SABC neproject yoManqele. Okay. Sithi ukuzoManqele befakele iartist labo kwathi kufanele kuzoqhathanisa iartist leliya
noMthandeni kube uqhude maningini. Okay. Ufuna loqhude maningini ukucacisa. Awulona uhlelo lwami uqhude maningini. Okay. Ngikusho lokhu ngikusho akekho umuntu engimhlonipayo kulokhu ukuthi ngihlonipha isikhulu noma iboss ethile ngoba bayazi nabo abe-TV ukuthi ngamane kuhlukana inhloko nesixhanti kwamanje uma ngoba mina ngiqonda ngqo eqinisweni angiyena umdayisi angikwazi ke nokudayisa ngozulu mhlambe kube ukuthi abelungu benza ibhizinisi benza imali ngegazi likaZulu noma ngegazi labalandeli bami uyabo noma abalandeli bethu abangamabhinqa abalandeli fanele beyiqonde lento ukuthi egcina usuku iyasilimaza lento ukuthi ngoba basifuna amathuba athile nokovela ku TV lapha sisineke khona bese sidayisa ngabantu bethu uyabona lapha bafowethu akuliwa lapha egcina usuku mina angilwi namuntu kungenzeka kube khona umuntu mhlambe ukuthi mhlambe uyalwa nami makukhona umuntu olwa nami uyasazi istory sakhe yena miyekelwe nami musu kumlekelela uyabona wena uzobhala umlando musu kumlekelela ngoba mina uyabona mina ngifuna ukutshela mina manginenkinga mina nendoda manginesithi okoqala indoda yathi uthala ihlala khona okwesibili mina ikhiyeze yangibani uyabona ngibangwazi ikhiyeze ezimoto mina uma indoda isibhedile bangena endlini yami nje ngithi bova kunjani ukuthi ubova hayi ngizokuphuthumisa mina eqhawe ngizoshesha ufike ithi phusha ndathula wena baby range wazi wawukuphi sibuka zikhumza abalandeli egqole pali uyabo zingibanga impela ikhiya ngiqhamuke sengithi imemfu uyabo so nje ngifuna ukuthi ngiqonde lento ngoba omunye umuntu ufana aqonde ukuthi inasi isibindi sobunsizwa kodwa lapha ngisebhizinisini akunawo umsizo mina obuphukupuku obungabulalisa abantu kungcono ngafa mina kunokube kufa abalandeli bami. Okay, asiphethe ngomyalezo ongawubhekisa ke kuma Red Nation siyazi ukuthi ke asilalele ngalesi sikhathi imapha amazwi ongabanikeza bona ubatshele nokuthi ke mhlambe yini ke abangayilindela nakho sibheke ekupheleni konyaka. Ama Red Nation empeleni mangikhuluma ngama Red Nation ngikhuluma nje indima ngamaskandi yonke ngoba bonke abantu sebengama Red Nation manje ngoba kuphilwa istyle sami vele emabhinqini ngingalindela amabhinqi ukuthi ngilindele ama Red Nation ukuthi ngoDecember iyeza ialbum kaMthandeni angeze kuba naloko usuku engizoyithula ngalo iyo nayo futhi ngiyoba kwazikhi ngiyoqhama nje sengithi meme. Okay, yeah, okay, shuthi ke sihlangana nge-18 noma nge-19 sekuba njalo impela ngenzeka mhlambe lapha kolesithathu ngoba mina engichachayo mina ngenzela nje uMathanda. Okay, sizohlela ukuthi labafana laba abashuthayo lapha utsotsi laba bashutha nini leyo nto leyo ke bese kuyathoswa bese yaqhubeka ke inhle. Hayi kulungile asivalelise ngokusemthethweni mfowethu angivalelise ngisekhona ngoba ngiseshili la. Nesasheli la ngasho ngasibona hayi mlalo uKhozi FM imsizosho 12 lishayeleke ihora le11 emsakazweni uKhozi FM sinaye kumfoka Manqele la uMthandeni njengoba kezo kwethulela ke abalaleli uhlelo lwakhe lizoyela khona ke bukhoma kumabona kude kusazothoswa ukuthi lingesabatha noma ke lungesonto sibonge kakhulu ke wendla iphiki umasonto uthi ukhonzela unqwele ngithi yini manje unqwele uthi unqwele igroup kaMaskandi nje inqwele za angazi phela mina ngithi usho mina inqwele ngithi yo sizicisa abantu inqwele nginekhanda elikhulu. Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba akaphiki yena